Isibongo ngokuyakhulu wase ngwavuma kodwa ngizinze la eHammansburg la ufushane ukungibonga uNkulunkulu nokumdumisa ukuthi angilethele ingelosi ehamba namachwane ayo. Uma sibuya einkonzweni zika Good Friday sabuya ngesonto ngoLwesibili umsombuluko ngavuka ngaye emkhondeni emakethe ngifuna amazambane ngiyadayisa. Ngivuka ekuseni kakhulu cishe ngasuka endlini ngabo past 4 ngifika yawekho unomuntu ade fanele ngimthinde eCobo bathi amazambane ngimthinde athi hayi i-truck izofike ePinetown letha amazambane lawo namhlanje noma kusasa. Balingabase logama lelo bese ngisonto ngi-underbag. Ngimshayele lo se-underbag athi ayifika. Kodwa kukude underbag ngiyancane ngiyakhona. Uma ngila eBoston inhliziyo yancane ukuyale bese ngibona umuntu umuntu ebeka amazambane ngimbuza ukuthi athole kuphi. Asethi hayi amazambane atholakala ngala. Thatha indlela ebheke khona. Futhi uNkulunkulu wenza i-delay yalento ngithi ngizobona ingelosi. Ngifika la eBoston ngisho ngabona ekuseni. Kodwa ngitshela ukuthi uma ngabe kufika isikhathi sokuthi ngithola amazambane, ngithola ukuthi amazambane awafiki no100. Ngithi mina ngifuna amazambane awu200. Bona sithi bahluleka ngabo past 3. Vele ngishayela lo mlungu ngithi ngicela ukuza sengibele delay kanje athi nafika. Underbag musuka la mhlambe is about 100 kilometers noma 90. Hayi ngidrive. Mase ngibuya sengilashile manje ngilasha amazambane awu220. Ngidlule eBhula mhlambe after 15 minutes ngishaya pothole. Iqala inkinga. Buza umoya uphuma ngibambe kancane ize ime. Umgwaqo omncane. Bese mangima lapho ke ngithandaza mangazi ngithi nali izulu liyahloma lisho ukuna manje. Uce phansi ngithandaza. Ngazi ukuthi kufanele ngenze njani. Ngathulula amazambane emotweni. Mhlambe ngathulula amazambane awu100 nento. Ngamtshela umfowethu uSizwe, ngamtshela unkosikazi, ngamtshela uSiphathabani. Nami uSiphathabani ngazimtshela kuseThekwini ukuthi uzokwenzana ngazi. Iqale lini? Ngoba into engangikhalela kakhulu ukuthi amazambane anganetho. Ngatshela omunye umngane wami waseZimbabwe useKranskop. Athi naye into mina engiyibonayo ngoba uyakhula ukuthi manje thumela umakoti angilande ngize kuwena ngizokusiza. Lento yenza ngabo past 6 ntambama. Amagaraja anomoya ayavalwa. eBoston kuyavalwa, eUnderberg eBhula kuyavalwa. Iqale inimvula bese ngihlala emotweni ngithulele. Ziyadlula imoto. La engithi khona kwakuyingelosi leyani. Lo muntu wadlula seema. Base ngiyaphuma. Imoto le enginayo vele ingikhungethele enhloko yami ukuthi so disipela ngosikhipha kanjena ngoba ngangimzweli uSiphathabani athi inkinga. Yamthatha cishe 2 hours ukuthi asikhiphe isipele. Lo muntu uma ngiphume ngiye kuyena athi ndoda ngathi unenkinga. Ngithi mina kakhulu. Ngoba nabafana nje ababili cishe banawo 15 years noma umnyu ngaphansi ngasi. Athi hayi akusisi. Hey umuntu asikhiphe isipele. Sinokhiya lesipele lesi. Asikhiphe ngiphumise isondo leli fanele liphume seliphanchile. Alifake angilashisa amazambane. Hayi ngambona ngayindlela uNkulunkulu. Lapha eUnderberg mangifika khona kunamasaka abanginikeza ngoba imvula yangithola ngibhekele isithebe sabamanzi base ngenza amazambane amasaka ukuthi ngiwandlale emotweni. Lamaphepha lamasaka lawo iwona engakamboza ngamazambane la ngaphandle. Anetho kodwa lamazambane azange netho ngalendlela le engangicabanga ngayo. Bazalwane uNkulunkulu umkhulu. Yazi lo muntu lona ngeke ngimkhombe noma ngaqhamuka la. Kodwa wathi umakhanya, wathi ukhanyile la eMaritzburg. Azange ngithathe inamba yakhe. Ingelosi nje engazi ukuthi ngayichaza ngithini. Umuntu angene ngaphansi kwemoto
asikhiphe isiphele ngokukhulu ukushesha mhlawumbe isikhathi sasichitha lapha mhlawumbe kokuya mhlawumbe ko-30 minutes noma kuya i-hour ngazi ngichaza kanjalo. Amazambane la ngangiwaphethe bazalwane isimanga esikhulu usuku lokuqala ngiwadayisa ngoba ngangiphuthuma i-pension wadayisa ama-bags awu-190 basaya 30 uNkulunkulu makabonge.